Ngoba nami onosibili Sobhuza khonokho bovu odliwa zinjini. Yabo. Yasexhombe yaseJolvet uzudla ziwuphindelela. Sobhuza nayo inkinga mfowethu. Insolo ziba ningana zithi uphakela umthakathi usedlile. Usedle imali. Usedla imali Sobhuza. Bathi amandla asehlile. Befanele edlini. Phela Sobhuza phela lento ungayiqinisi kumina kakhulu. Ngiyabuza ukuthi yini befanele ayihle. Wena Sobhuza uthini? Uthi udlile noma kadlanga? Bayile kwimali inhlanhla yakhe ngoba usebenzile. Sebenzile. Umuntu osebenzile udinga ukuhola. Yabo. Yeah. Ngoba kuba beyinqaba le mali beyobuya ayitholele. Benifaka imalini niphakela umthakathi esuka le wona ngoma egoli. Besingafake lutho. Asifaka imalini uphakela umthakathi esuka la e-Eastern Cape. Besingafake lutho. Wabuya kuphakela umthakathi nina niqhubeka nomsebenzi yena ngithi. Sobhuza. Bethola imalini, bethola imalini ngalokho yena lutho ngithi. Sobhuza. Hamba intanta wonke umhlaba lo. Benongezwe. Nike namxhasa ngamalini. Hayi asikaze Mase ufike udaba phose semxhasa ukuthi umbhikisho uqhubeke niyakhala. Lokufa bekuseduze. Ubekula ukufa. Abantu abadayisa idrug bafuna umbulala. Sobhuza. Yabo? Ngoba ubulala umsebenzi wabo. Ubulala umsebenzi wabo. Yebo lonto. Baningi abantu ebebedla ngalekenge ngaphandle ebebefuna ukumbulala kodwa wahamba nesibili. Sobhuza. Bekusho isikhathi sokuthi ahole uphakela umthakathi. Uma kuwukuthi uholile. Mawe ngokuthi uholile inhlanhla yakhe leyo. Sobhuza. Ubani kodwa bengawunqaba u3 million Sobhuza. Ubani ongasebenzela mahala Terminator. Sobhuza. Ubani futhi ngoba kuba beyinqaba lapha mina ngimbona ukukhona bezomnika omunye. Lalela nje abana bangabethi yena unqaba u3 million. Yeah Sobhuza. Ngenxa yabantu futhi ekhanda kaphili. Angikuzwa Sobhuza ungakuphi kanti wena Sobhuza? Ngiyakutshela ukuthi akekho umuntu onganqaba imali. Ningakhuluma nokuthandana nokuthanda. Imali ayinqatshwa. Sobhuza. Ngoba ngeke uphinde uyithole ndawo. Uzothola abantu umuntu bengamnika leyo mali make ukuthi bamnikeze. Akekho Sobhuza. Ubani bengaphila amnika. Engalokho ethi ukebhizi ekulwe labantu abangamthathi ngalutho. Abangamniki lutho. Yeah. Asazi umnike lutho thina uphakela umthakathi. Futhi bengeke simnike lutho. Awu Sobhuza. Okusho ukuthi sithi Sobhuza idla mfoka ndabandaba makuthi udlile. Mawudlile endabandaba dlana. Kanti wawuzucebe nini wena? Sobhuza. Aqhubeke kodwa nomsebenzi. Sekahambela ngendlela athanda. Kuyena makuthi ukhathele. Mayekhathela phumula. Baba mase mbabuze ke manje ukuthi into lezi le bebuya bachele ngabe bakhokha malini bona kuyona. Bayazi umfana ndabandaba oyisike ngamalini. Bayazi into lezi ukuthi imali. Le yenza ukuthi abantu bangalwi. Abantu abamodern million bengali bebanjwe le nto lezi. Hey Sobhuza. Imali le nto lezi yani. Makukuthi bekukhokhwa yona leyo nto khokhelwa leyo nto sazelaphi. Mawuna baphosa bekhokhela zonke lezo ndleko nikhalelana. Sobhuza mfethu uyibeka kanje? Njalo. Injalo bhuti. Ukuthi uthi Sobhuza thina asingakhaliswa sikhaliswa umona. Ziningi indleko angene kuzo no petrol behamba yonke lento. Usuka kwaNongoma eStern Cape imalini. Sobhuza. Uthi uyazwa ukuthi usegoli. Uthi uyazwa usegoli. Uthi uyazwa ukuthi usehardini. Uthi uyazwa kwamhlabeli ngani? Usehardini. Uhamba ngani kanti? Sobhuza uhambile. Intelezi mfethu. Intelezi ke. Ibisa ubani obeba Sobhuza. Obeba supporter emalini zentelezi. Ngoba iyabiza le ntelezi Sobhuza. Hawu mfowethu mna nginankinga nje. Mayiholile umfowethu siyambongela. Sobhuza. Bese kufika isikhathi sokuthi ahole. Yeah. Ngoba lo muntu unengane, unomusi. Yazi. Unabafazi. Sobhuza. Ngoba bentata wonke umhlaba nje badlani bonke labantu la. Sobhuza. Bafuni bese kuyicabangela nina nodwa. Hayi Sobhuza, angibonge mfethu onendlebe uzwele. Bayakuzwa ukukhala kwakho Sobhuza. Umsebenzi ke mina noma bengathi ngingakuyena, vele ngingakuyena mayidlile, udlile naye bekozobe nini elambile. Ashuthi Sobhuza mabethi singakuyena Sobhuza kofuna nathi asiqalazi. Uyasazi usitholakala kuphi? Siyabonga Sobhuza.